ngizokwazi ukuthi ngibekezele okwamanje engizokwenza mina manje ukuthi ngikhombisa ukuthi mawuthi siyaqhubeka from now on uzobona ukuthi hayi engikwenzayo kungaphezulu kwalokho angakwazi ukuthi akwenze kuphoqeke nawe ukuthi ngokwakhe hayi ukuthi uzobe uphoqwe yimina ngikutshela ukuthi enzani uzoyibonela nawe ukuthi hayi sikhona izathu sokuthi umkhiphe sisale kuyithina sobabili. Nginibingelela lana kubabukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandla Zulu. So njengoba ubhuti wami ngivakashele kusho khona lokho ukuthi ukhona lo muntu ospecial enhlizweni yakhe asamthanda asafisa ukuthi abe naye futhi kwezothando. So ke asike sibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Usabona kanjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ubhuti wami sibonga. Amkhisa. Oh okay, ubuya kuphi? Ngiphuma eMlazi. Khulele khona. Ngikhulele khona eMlazi. Okay, ngicela ungiqale la uhlangana khona no ex-person wakho. Shithi usisi sahlangana naye beku June 16 last year sase-Maritzburg kahle. Last year? Yeah, because wase-Maritzburg. Sahlangana naye eMaritzburg eHerigwala kwakune-event ekade yenziwa khona lapho. Okay. Sihlangana khona naye endaweni nje kuleyo event kumnandi. Shuthi kade ehamba nabangani bakhe nami ngihamba nabangani bami esisuka nabo ngala eMlazi. Okay. Ukuhlangana kwethu shuthi ngoba kuyaphuzwa kumnandi sihlanganisa amatafula endaweni sihlale sonke. Usisi sigcine sesikhuluma naye sincokola naye eceleni ngigcine sengithatha inamba yakhe. Okay. The following day saqala sakhuluma usisi ukuthi hayi bekumnandi ukumbona ngase ngicela ukuhlangana naye on terms ukuthi sisiso-2 asekho nabangani. Ukuhlangana kwethu ke lapho sasakhuluma nosisi nga-enjoy nje ukuthi hayi umuntu okhululekile nje naye and at the time bengekho umuntu ade ngibonana naye so ngase ngambuzisa ukuthi mawukuthi-ke naye akekho umuntu anaye empilweni yakhe singakwazi mhlawumbe siqale something sibone ukuthi iphele lapho because wayeshilo ukuthi uzobeza ngala sizosebenzela ngala eThekwini. So savumelana nosisi a week into ukuthi saqala nje into yethu kwasangichazela ukuthi kahle kahle khona umuntu okhona empilweni yakhe ukuthi bebesaneyinkinga ngaleso sikhathi ngoba sasihlangana endaweni zobumnandi ephuza akayena umuntu othanda ukuphuza nana waye distress kahle kahle. Oh okay. So ngase ngasho ukuthi okay ngoba ukhona singaqhubeka until mina mhlambe ngokwazi kwami ngangithembile ukuthi ngizokwazi ukuthi ngimgudluze. Okay. Hayi kushuthi ke kwasukuthi into yethu ibihamba kahle ngabona ukuthi hayi kuningi engikwenzayo naye ngik-enjoy sengibuka ukuthi ngoba ngisengiyazi phela manje ukuthi ukhona lo muntu esilisa khona. So kwasukwaba nalokho ukuthi nami njengendoda nawe ngeke uzuthanda ukuthi mawuthi khona into enihlanganise nomuntu esifazane ubone ukuthi kumnandi khona enye insizwa futhi enjoy leyo nto naye. So into esihluka edala ukuthi ngize ngifike la ekhaya ngoba sehlukene naye ingoba usisi ubona ukuthi ingcono siyivale into yethu ngenxa ukuthi kade sekuwukuthi nginesikhwele sengifuna ukuthi asuke kuyena kube khona ukuthi hayi sekukhona mina because bese ngiserious nami ngibona ukuthi khona into esile singayakha nayo sisi noma iqale ngendlela engekho mnandi kodwa into yethu ngiyibona ukuthi ngayinto esile nje ukuthi ngakwazi ukuthi kugcina sengithatha inyathelo eziphambili nje njenganami njengomlisa ngimthanda usisi. Umficene ngani usisi? Usisi benganayo ingane at the time sihlangana naye. Okay. Wena ke okay ngizwile esedeni lakhe ukuthi ube nomuntu athandana naye kwasho ukuthi niqondana nje basaxabane naye. So esayidini lakho ke wena bongenayo yini umuntu obuthandana naye ngithanda kade uhlangana naye? Ubekade engekho umuntu ngaleso sikhathi kade ngithanda naye bekuyilokho ukuthi ngisanokuhlukana nomuntu so usafuna nje nawe ukuthi awuthi uhlangana umuntu okwenza ukhohle into adudlule kuyona. So kwase kwakuthi akusakona nje ukuthi ngikhohle lokho kodwa sengiyakhetcha ke nami njengoba mawugcina uthola umuntu oright ugcine njengomlisa ukhetchile nawe. Nahlukana nini? Ukuhlukana kwami nalo muntu lo usisi. Yes, ubayigama lakhe? Usisi Luyanda igama lakhe. Luyanda hlone nini noLuyanda? Beku January 15 I think. Esefike seza ngala ngoba ufikele sizosenzela ngala ngoba uqala nje lo nyaka. And manje uMarch awucabanga mhlawumbe khona ngaleso sikhathi basa sebe babele ngalendlela ukuthi akusakwazi ukuhlukaneka njengoba wena ufuna uzocela uthando lakho futhi. Besicommunicate nangile ngizama ukukhuluma naye engitshela ukuthi basanaye kodwa into edala ukuthi
anqabe ukuthi sibuyelane or into edala ukuthi sihlukane ngenxa ukuthi mina kade senginesikhwele ngenxa lo muntu ngifuna ahlukane naye kanti yena vele bese kade bephusha isikhathi eside so kunganzima ukuthi yena detach from lo muntu for into angazi ukuthi ngiserious ngayo so ukufika kwami la ngoba ngifuna ukuthi sibuyelane ngifuna ukumkhombisa ukuthi ngiserious ukumkhipha kwakhe lo muntu uzobe engayilahliseli into ekhona ngento engekho ngithi ngivele ngimlande ke khona uzokwazi ukukhulumisana naye nje umbhekile yeah hayi kusithandela Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back usesivumile ukuthi asijoyine and angazi noma siwina noma ngeke siziswini na kodwa ke asesibona ukuthi ingabe kuzohamba kanjani sabona kanjani ngiyaphila uma bani Mabiyas how come ucabanga isibongo sakho kanti uneyibonge ingakhi Neyodwa. unesibongo sodwa okay uthe uleyandi igama lakho Yeah, yeah. alright nazanaphi nobhuti lo nihleli naye Sazana. Okay, like a backstory ne. Suka mina ngisuke ePMB naye ubengase ePMB. Okay. Ngathi bekhona event so kade sihambe sobabili. So sazana khona nje from event yakhona. so naqala ukuthandana mhlambe emva kokubonana nge-event Yes. bekuphethe kanjani ke bewumuntu onjani kuwena kusukela nje nithanda ukuhlangana kuze kube imanje Ngiphethe kahle nje inhlonipho uthando belukhona bese ngenazo inkinga eziningi. okay Ukhona nje ukuhloniphana nje ukukhona. oh the time kade uhlangana naye ubengekho omunye umuntu obuthanda naye Bekhona. nithandana nje futhi kahle Yes. Okay, besinenkinga. So okay size sihlangane bengiyo-distress mina. oh And then okay ngihlangane nobhuti. and uye wamtshela wena lokho Ngamtshela wa-understand ngakhona. okay njengoba ngikucelile ukuthi icela usondele ngala ingoba nakho yena befuna ukukhuluma nawe ekubona ngicela nje umneze isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufuna ukuthini kwena njengoba ela cela ukukhuluma nawe Mabiyas unjani Ngiyaphila njalo. ngiyaphila njengoba wazi kade ngama calls Instagram WhatsApp kade ngibusy ngikhuluma into eyodwa since usuke sahlukana ngalo mhla 15 kuJanuary unyaka oqala siqale kabi ngokuthi simane sisevala into yethu isimo yes ngazivuma saqala ukuthi ngizokwamukela ukuthi ukhona umuntu onaye kodwa igcineni unawe wabona into yethu bihamba kamnandi Christmas sawuspenda sonke New Year bekumnandi sisonke almost esikhathi siningi besindawonye nje bengi-understand ukuthi awukhona umuntu wakho lo musuke kumele uye khona kwasokufika la ukuthi hayi nami ngiyabona ukuthi khona okusile singakwakha mina nawe sithathe isinyathelo siyaphambili kwasekuthi-ke ukuthi hayi ngoba ngazi ukuthi sekhona isikhwele nginaso ngenxa yomuntu onaye esenikade niphushe naye wasathi asiyeke bengicanga ukuthi hayi asibone asilenzeni ngenye indlela because le esenza ngayo hayi angihambisani naye ngibona ukuthi mina ngukhabazela ngingakwazi ukuthi ngikhiphe kulo muntu ngikhiphele into ekhona kungabe ukuthi mhlambe ngifuna ukuthi ngikhiphe ngizobe ngidlala ngawo ngikhiphele into ekhona ukuthi hayi mangimkhipha kuwena kube ukuthi sisala sobabili ngasalela into ekhona uzobona na ukuthi awulahlanga umuntu umlahlele into engekho ukuthi kuyothi kushaya uDurban July sesihlukene usulahla umuntu wakho esikhathi eside ngenxa yami ngiyazi ukuthi manje mhlambe ngawo ukuthi ngiyoveza usuke sithube nje uma nimtshela ukuthi sinayeka singaqhubeka nje siqala ukuthi hayi siyabuyelana ngoba ngizokucela la ngizocela ukuthi sibuyelane lesi sikhashana nje inyanga 2 months ngiyazi kuningi engingakwenza ukuthi ugcine ubone ukuthi hayi ngiyimisela ukuthi masala sobabili simkhipha umlisa lo wakho into yethu ngayinto esile yilokho ngize la ekhaya ukuthi ngicela na usisi nabalo lohlelo bazokwazi ukuthi bangisize ukuthi ngicela ukuthi sikwazi ukuthi sibuyelane mase ekuhambeni kwesikhathi ke sengakwazi ukuthi ngenze ngendlela ukuthi ubone ukuthi hayi sikhona isizathu sokuthi umshilo umuntu sisale sisobabili angisho ukuthi mlaqaze manje kodwa engicela ukuthi nje sibuyelane sithathe isikhathi amasonto amabili amathathu ngabona ukuthi hayi
uKhabazela uyimisele ngawo. Mina umbuzo wami uthi if eqaleni vele uyoba nesikhwele uzohlulwa yini ukuba nesikhwele futhi njengoba esazoba khona vele? Kuthiwa umuntu bathi ngesilungu you never really know what you have until it's gone. Iyona ke into engenzayo ke njengamanje ukuthi ngiyabona ukuthi ngilahlekelwe ngoba manje sengive senakudedela ngadedela isikhwele ukuthi siye sikuphushe ukuthi uzofuna ukuthi kuncane kusale mina uqhubeke nalomuntu. Ngizokwazi ukuthi ngibekezele okwamanje engizokwenza mina manje ukuthi ngikhombise ukuthi mawuthi siyaqhubeka from now on uzobona ukuthi engikwenzayo kungaphezulu kwalokho angakwazi ukuthi akwenze. Kuphoqeke nawe ukuthi ngokwakhe hayi ukuthi uzobe uphoqwe yimina ngikutshela ukuthi enza kanjani uzoyibonela nawe ukuthi sikhona izathu sokuthi umkhiphe sisale kuyithina sobabili. Okwamanje mase uyangivumela nje ukuthi ngibuye empilweni yakho anginankinga ngiyazi ukuthi ukhona ngafika vele khona ngizobe sokumina ukuthi ngenze ngendlela ukuthi wena ubone ukuthi sengamshiya because nangu ngiyambona uKhabazela kuninga aza nakho ongenza ukuthi umshiye sisale sisobabili usalele into ekhona ungazi ulahlekelwe khona ngento engekho. Yes. Khona ubuza nami. Wena mawubuka ne yini lokho oyitshela ukuthi wena unganginika kona lokho anganginiki kona? Njengoba manje kufana nokuthi competition. And awufuni ukuze kube kuyileyo nto leyo. Hayi ngoba kuyi-competition. Hayi ngoba ngikubona mhlawumbe kuyi-competition. Mina engikwenzayo angikwenzi ngoba mhlawumbe ngifuna ukuzobe ngiqhudelana naye. Cha, ngiqhudelana naye. Mina ngenza konke engikwenzayo ukusuka ngaphakathi kumina ngikwenza ngenhliziyo emhlophe ngikwenzela wena ngoba ngikuthanda. And ngiyazi kuningi into adingivimba ukuthi ngiyenze okukhulu eqaleni ngoba bengazi ukuthi ukhona bengafuni ukuthi ngenze kakhulu ngingakayiboni nami ukuthi ngimephi. Yabo emva ukuthi mhla ka-15 January ngikhumbula lo suku alikhohle because emva kwalokho ila iqale khona yabona ukuthi ngazi ukuthi khona mhlawumbe osekushodayo kumina nami ngizwa ngingaphelele ukuthi ngiyabona ukuthi lo muntu ngiyamdinga so manje ngoba ngifuna sibuyelane ngiyazi sengizokwenza ngokwe full potential bengikwazi bengifuna ukwenza ngikhombisa ukuthi nakho engikwazi kahle kahle ukwenza konke ngikwenzele iqiniso njengoba kufanele kwenziwe uzubone na ukuthi ngiyamshiya lo muntu lo ngiqhubeka naye lo sosala sisobabili ngenxa sengibonile ukuthi nawo amandla akhe la efika khona. Eqaleni bengenzi nge-full potential yami ngenxa ukuthi bengazi khona umunye okhona and uyazi nawe uma kusuke kwenziwe into ngokutshontsha ngeke uzowenze phela nawe wenze indaba ukuthi kuze kubone kulo muntu okhona because bekhona empilweni yakhe isikhathi eside noma kuthiwa endlini nakho ngoba uKhisimusi kuthengwa amakhekhe la ngeke uzilibele wantshontsha kuze kubone ukuthi lamakhekhe besiwakhipha phela ngamabili angazi ukuthi khona sethatha nga5 yena manje. So ngizobe manje sengenzela ukuthi uboneke nawe ukuthi ungasala nami nosobabili ngeke uze kube nankinga ngeke uze ubone ukuthi kunesikhala eshoda ukuthi usamdinga leyo muntu. Engizokwenza mina ezomenza ukuthi ubone ukuthi isidingo sakho usenaso empilweni yakho. So manje uzolindela noma yini mayengasuseki mayengagudluzeki ayikho indoda engasuseki ayona intaba ayikho indoda engasuseki. What if ngikutshela ukuthi uyintamba njengoba vele ubukhona kwaseqaleni ngithi bese wahamba futhi usakhona vele wena usho ukuthi uyithemba ngaleyo ndlela ukuthi ungamgudluza second try? Ngithembile nje kakhulu njengoba ngakwazi ukuthi ekhona ngikhulume nawe ukuthi ukwazi ukuthi ungifake esikhaleni sakhe ekhona ngenxa yomhexiswane nje omncane nawe wakwazi ungivumela ukuthi ngingene. Lokho kufanele ukukhombisa ukuthi ngisho namanje ngoba ngizofika kungonakele lutho ngizokwazi ukuthi ngimhlehlise ke manje ngenze kakhulu naye ubone ukuthi isidingo sami sona sibalekile kunokuthi kube khona naye. Hayi engizokusho lindela noma yini mawuyimisela qhubeka nako uyimisela balo kwamanje lindela noma yini. So ngokwakho uthi ayikho inkinga ngangena inja iluma. Inja iluma vele. Khona inja kodwa iluma so inkinga. Lindela noma yini. Naye ingaluma phela mayisi find out. Angazi Kodwa kwamanje angangena. Okwamanje ngangena kodwa njengoba ngisho inja ikhona. Yabona siyalibina lo Luthando.
Back. Hayi, vele ukhabazela ngiyithembile. Ukhabazela. Ziyasha. Hayi, ngiyabongela-ke bhuti wami. Ngiyabonga. So uzokwenza njani-ke ngesimanga sokuthi-ke ufihliwe? Fanele ube sekhwapheni ngaso sonke isikhathi. Hayi, bengifike vele ukwanjalo. Bekhona indlela ade senza ngayo. So akuyona esikhathaza leyo. Akuyona into engikhathaza. Since last year bekuJune kuze kube uJanuary. I-experience isiningi lapho. And uzosala wena. Hayi. Kuleka kuzosala mina kuyophuma. Ngiyabonga kakhulu isikhathi engiphe sona. Kodwa-ke I hope uzokuphatha kahle and mhlampe-ke ngase nithole selinibeka uthando lweni futhi kwenye level. Angazi ngobhuti okhona ngicela ukukhuluma ngani la enginibonayo la noba u2. Ngifisela inhlanhla noba u2. Siyabonga. Mbola lapha ekhaya. Yo. Ngifuna ukubeka kucaca ukuthi mina angipromote cheating Nkosi yami. Angikho lapho mina. Mina ngenza isibani sami and umsebenzi wami ukwenza umsebenzi wami because mina presenter la and niyazi kwami lo hlelo luthi i-love back. Nanoma bekuthiwa ngiyahamba mina uqasho enye presenter izohlala kulesi sihlalo ngihleli kusona naye ezofika yenze the very same thing ukuthi ufike nomuntu naye umuntu othandana naye ufuna ukubuyelana naye kodwa siyazi ukuthi ngeke sithe balinde bahlukane cha thina umsebenzi wethu kuwenza umsebenzi wethu ngicela ungakhohlwa ukuthi subscribe like share mina ngiyithanda kakhulu bye. It's the Black Life TV.